yonke izinto zivele obala ngoba manje ayi sengikhathele indlela enenza ngayo nomyeni wami, wena uwumntanami, indlela enenza ngayo sengikhathele. Uhleze kuphi iy'mali, wena ohlezi uwasha, wena ohlezi upheka, nje asenginako ukusola ukuthi kungenzeka ukuthi mhlampe khona into eseyenzakala phakathi kwenu nobabili. Yazi ukuthi mama lokho ngisuke ngikwenza usayini? Cha, angazi. Ngisuke ngisho ukuthi wena udinwe khona uzokwazi ungikhiphe eqiniso ukuthi ngihambe ngiyohlala kababa wami because lapha angithandi ukuhlala lapha. Yiyo yonke lento eyenza ucabanga ukuthi wena usuke ngimfensa khona into engifunayo kuyena, cha ngisuke ngenzela wena ukuthi uphatheke kabi khona ngizogcina ngigcina ngihamba ngiya lapha. Yini pho ungakazi mina ungitshele-ke uhlale nami phansi ungitshele njengoma wakho ukuthi ufuna ukuthi lokho okushoyo okuchazayo njengamanje? Mama ngihlala nawe phansi wena vele ungitshela ukuthi ubaba wami uyena lo kanti ugogo wangitshela ukuthi ubaba akusiyena lo ushade naye. Ayikho phela nami into engangizoyenza ngoba phela njengoba siyilana nje njengoba siyila lo baba lo uyena osinakekelayo, yena osenzela zonke izinto, nawe uyakwenzela izinto. So nami ayikho into engangizoyenza. Kwakumele ukuthi enene kwenzeka le ndlela okwenzeke ngayo, kodwa manje indlela esekwenzeke ngayo sekushintshile izinto. Njengoba ngisho ukuthi izinto engizenzayo ngifuna iqiniso lokuthi ngiphinde la baba wami. Iqiniso engicelayo kuphela. Because ngiyayenza lento engiyenzayo, hayi mhlawumbe ukuthi ngisuke ngenza ngenhloso, cha. Ngisuke ngenzela ukuthi wena uphatheke kabi njengoba sungitshengisa manje lento engizenzayo azikuphathi kahle khona ngizokwazi ukuthi ngihambe ngiya lapha. Nginibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuhlelo esilibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke sivakashela usisi lana kanjani ikhona lento asenele ngayo afisa ukuthi ayisolve aqhubeke nempilo. So-ke sike sizwe nje ukuthi ingabe ithini into. Sobona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela kwazi isibongo nala usuka khona. Igama lami sisinguzama ngokaNgcobo. Ngisuka endaweni eseMbumbulu. Oh, okay. Ngicela ukwazi-ke kabanzi ukuthi ubekwa yini la ekhaya namhlanje, kwenzakalani, yini le esingaphezulu kwamandla osufisa ukuthi ivele kuhlalwe phansi, ivele kuxoxiswane, iphele. Ngibhalele lolu hlelo lwaka Black Life ukuze lingisize. Ngoba manje sekunento engingayiqondi kahle ezenzakala endlini. Phakathi kwale ngane yami. Because ngifike nayo la emshadweni. Oh, ushadile manje? Ngishade naye. Ngifike naye emshadweni. So kunezinto engayiqondi engiyibona ukuthi azihambisani kahle, angisaboni kahle. So nginensolo ukuthi mhlawumbe ngenzeka ukuthi umyeni wami mhlawumbe useyajola nale ngane yami. Ushade nini? Ngishade ngo-2023. 2023. Okay. Umntwana wakho lo owafika naye uneminyaka mingaki? Una-20 njengamanje. 20. Yebo. So the time mhlambe nisajola nomyeni wakho ungakashadi naye. Ubezizwa kanjani ngomntwana wakho njengoba manje usola ukuthi ngathi khona into eyenzakala phakathi kwabo wothu? Ubezizwa kanjani ngaye? Yena ubengenankinga. Ubengenankinga athi ngifika naye wangamukela naye wangaba nankinga. Okay. So sekwenzakalani manje endlini? Ithini into? Nihlala nibangaki? 3 kuphela noma mhlawumbe bakhona abanye? Sihlala sibawu 3 endlini. Okay. Bese kuba umntwana wami omncane-ke. Olama? Wakhona la emshadweni, engimthole emshadweni. Okay. So nihlele kanjani, kwenzakalani? Into eyenzakalayo senginokusola nje because kunokuthi kwesinye isikhathi umyeni wami mebuya emsebenzini kube yiyona ingane le egijima kuqala ibeka amanzi, ithi izomthoba iy'nyawo. Nje ziningi izinto ezenzakalayo nje unanokuthi abuye afune nokuyikhipha, yabo nje. Nje nginalezo iy'nsolo nje ukuthi ngenzeka mhlawumbe kukhona into eyenzakalayo nje nokuwasha, iyona ehlezi ifuna ukuwasha, iyona uyapheka, iyona ifuna uhlezi kupheka. Yabo nje ziningi izinto ezenzakalayo. Mina nje ngizibona ngishiyekile nje njenganomama wala ekhaya. Iyona eseyithathe over sengazi ukuthi sekuyiyona esekumama wala ekhaya. Mhlambe uhlangana nobaba oshade naye. Wahlangana naye eneminyaka mingaki ugeli lo ona 20 manje? Ngenkathi ngihlangana naye? Yes. Wayesamncane ngalesa sikhathi. Okungenzeka ukuthi uzitshela ukuthi ubaba wakhe wangempela. Ngenzeka yena ukuthi ubetshela ukuthi ubaba wakhe. Oh, okay. And awukazi hlala phansi naye umtshela ukuthi akusiyo ubaba wakhe? Bengingakazi ngilithole lo thuba. So ngoba right if awukazi uzumtshele akazi lutho, so
Why usola ukuthi manje ukukhuthala kwakhe akwenzayo nje ukuthi umbekele amanzi mephuma emsebenzini afuna abe right. Why usola ukuthi ngazi khona into eyenzakalayo ngoba phela uthi wena awuzange uzumtshela ukuthi akusubaba wakhe lo. So what if yena ukwenza nje ngenxa yothando uthi ubaba lo mhlawumbe ukezwe nasesikolweni mabekhulu ukuthi iy'ngane ziyenzani kuba babazo baphathene kanjani nani. Enye into ekuyenzeka uthola ukuthi umntwana uyasaba ukuvesana athi nje baba congipha imali. Baningi siyasaba kuze kube manje mina ngiyasaba kunasekhulweni kwami bengavesana ngithi nje baba congipha imali. Befanele ngiqale ngibhone iy'cathulo ngiphoshele ngigezele imoto zakhe zibenyezele kuyima ngithi baba sizophuma i-trip esikolweni so bengicela ukuthi nokuthi. So awucabangi yini ukuthi mhlambe ukwenza ngenhliziyo evulelekile ngoba nakho vele akazi ukuthi akuyena baba wakhe. Ukuthi mina ngizibona nje sengisalele emuva ngoba manje nje unako nokuthi njani ngeke ngachaza ukuthi ukamthathe isikhathi amkhiphe umuphe iy'mali ey'nkulu nje mesihlangane emaphasejini banokuncumelana nje engingaku-understand. So izona zonke izinto lezi ezenza ukuthi ngingasaqondi kahle ukuthi kuqhubekani ngempela la endlini. Ngeke. Mhlambe khona osangifihlele kona ongakangitsheli kona. Mhlawumbe ngomntwana noma Yes, ngomntwana. Shuthi ngathi umntwana ekumtholeni kwami ngamthola ngisasemncane. Okay. Futhi nobaba wakhe sahlukana. Okay. And ngase ngiza naye-ke emshadweni ngenxa ngaza naye emshadweni. Umyeni wami lo beyazi ukuthi enene umntwana kasisi wami. Ngoba ngesizathu sokuthi uma ngishada kwakumele ngimfihle umntwana cause lo bhuti lo wayengeke aze angithathe nomntwana. Okay, washo kanjalo. Wathi akathandi ukushada nomuntu. Angithi nje isikhathi esiningi vele abantu abaningi nje abantu besilisa nje wehleze esho naye ukuthi nje yena ngoba enganayo ingane ngeke aze akwazi ukushada nomuntu onomntwana. So nami-ke kwangiphoqa ukuthi angimfihle. Okay. So wazi ukuthi wena awunayo ingane ngaphandle kwalo umncanyana. Yebo. So umuntu onganjani umyeni wakho mhlambe ngasola-ke nje umuntu onjani? Yena angeke ngisho ukuthi umuntu onolaka umuntu nje ophansi nje o-right nje. Masathola ukuthi kanti umntwana wakho lo ekubeni kanti wazokunye yena. Ayikho into amntingizona ngiba sengikhathele. Sekufike la khona manje sengithi nje ngikhathele ngoba manje yabo lezi zinto ezenzakalayo azingiphathi neze kahle. Ekubeni umntwana wami yena umyeni wami. Yabo ukuthi kunamanga awuthula umyeni wakho wazi ukuthi umntwana kadadewenu sisi wakho kanti owakho. Indodakazi yakho yazi ukuthi ubaba wayo lo kanti akusowa. So lokho okukhalelayo angisho u-aware ukuthi le video le iyaqoshwa kumanje. So okungenzeka ubaba ayibuke yonke la iqala khona kuze kufike egcikeni kanye nendodakazi yakho. So yabona manje ukuthi uzophuma amaqiniso awu-2. Singakakusolve nje lokho obukuzele la okukhalelayo ukuthi ubone ngase bezona kakhulu ukudlula wena. Usephiwa kakhulu imali umntwana wakho okudlula wena. Sengamane kuvele yabo manje sengikhathele. Sekufike la sengikhathele khona ngoba manje phela ekugcineni umntwana wami lo angikwazi ukukhombisa nomntwana wami kumyeni wami. Yini eyenza ukuthi umntwana ungamnyisi kubo? Into ebanga ukuthi ngingamisi kubo umntwana ingenxa yokuthi ubaba wakhe saxabana naye and wamphika. Wamphika? Yebo. So saxabana nje ngale ndlela ukuthi ngamtshela ukuthi-ke kushuthi-ke ayikho into ezophinda isihlanganise. Ngoba vele wena lo mntwana umphikile vele. Shuthi awumthandi. Awukakadluli lapho. Sisi wami ngasho ukuthi shuthi akakadluleki. Uma ngase athi umntwana yena ufuna ukuya kubo yena akanandaba ukuthi wena kwenzakalani phakathi kwakho nobaba wakhe yena ufuna kubo. Ke shuthi sengingezwa ngaye-ke mawukuthi yena uyafuna ukuya kubo. Ngamdedela. Ya ngoba phela ekugcineni vele amaqiniso vele efanele vele obala. Ake bese eshadile ubaba wakhe nomunye umuntu. Angimazi-ke noma useshadile yini ngoba nje into yethu yaphela ngaleso sikhathi nje sahlukana nami ngayishadela yabo nje waqhubeka nempilo nami ngaqhubeka nempilo yami. So angazi ukuthi kwenzakalani ngempilo yakhe. Okay, sike sivele simlando sisipathi. Ekumlandeni kwami ngiyacela ukuthi nje umfihlele kona umtshele. I think uyadeserve naye ukwazi iqiniso njengezinye izingane. Uyangivumela? Yebo sisi. Okay, ngiyacela usondezela.
Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthetho endlini. Ukuze ufake i-order, sibhalele WhatsApp ku-076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 kuQueen Street eThekwini. Khumbula, ikhombo ngayinye ingu-600, uthenga okukodwa uthola ku-5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka-1 February kuya kumhla ka-28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjulabuchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So-ke usisi omncane uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulumisane baphume la sebe-right, sebe ekhaya, sebeqhubeka nempilo. So-ke asike sizwe ukuthi kuzohamba kanjani. Sawubona njani? Yebo, sawubona. Uyaphila? Yebo, saphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi ubani igama lakho. Igama lami nguNomfundo Sibongwa kaNgcobo. Okay, ubuya kuphi? Suke eMbumbulu. Alright. Uyamazi isimhlinayo? Yebo, ngiyamazi. Kanjani? Ngimazi ngokuthi uma wami. Oh, okay. Nihlalisane kanjani nje ekhaya? Khona ubaba kube khona umama mase kube mina, kube ingane esekhaya incane. Uhappy nje ngendlela izinto ezenza ngayo ekhaya? Cha. Awukho happy. Kwenzakalani? Cause ngifuna iqiniso umama angangitsheli lona engalizwa ngogogo. Engazi ukuthi lo wabengihlala naye baba wami kanti akusiyena baba wami. Ugogo wakutshela kanjani? Yebo, ngitshela kanjalo. Okay. Wasethi uphi ubaba wakho? Akangichazelanga ukuthi kuphatha ngilokho ngiqhubeke ngikubuza kumama. Lo mama ngimbuza angitshela ukuthi ayikho lonto baba wami lo sihlala naye. Okay. So ubhalile kuhlelo lithi Enough is Enough. Ngicela nje umlaleli ukuthi ufisa ukuthini. Ngicela usikhulumisana naye. Mntanami, ngibhaye lo hlelo ukuze nawe ukwazi ukuthi uthole impendulo ozidingayo. Cause indlela esokwenzeka ngayo endlini nje lately angisaboni kahle. So ngifuna ukuthi manje yonke izinto zivele obala ngoba manje sengikhathele indlela enenza ngayo nomyeni wami, wena umntanami, indlela enenza ngayo sengikhathele. Uhleze kuphi imali, wena ohlezi uwasha, wena ohlezi upheka nje. Asenginako ukusola ukuthi ngenzeka ukuthi mhlambe khona into eseyenzakala phakathi kwenu nobabili. Yazi ukuthi mama lokho ngisuke ngikwenza usayini. Cha ngazi. Ngisuke ngisho ukuthi wena udinwe khona uzokwazi ukukhipha iqiniso ukuthi ngihambe ngohlala baba wami because lapha angithandi ukuhlala lapha. Yiyo yonke lento yenza ucabanga ukuthi wena usuke ngimfenza khona into engifunayo kuyena cha ngisuke ngenzela wena ukuthi uphatheke kabi khona ngizogcina ngigcina ngihamba ngiyalapha. Yini pho ungakazi mina ungitsheleke uhlale nami phansi ungitshele njengoma wakho ukuthi ufuna ukuthi lokho okushoyo okuchazayo njengamanje. Mama ngihlala nawe phansi wena vele ungitshela ukuthi baba wami uyena lo kanti ugogo wangitshela ukuthi baba makusiyena lo shadeni. Ayikho phela into engizoyenza ngoba phela njengoba silana nje njengoba silala lo baba lo uyena osinakekela wena osenzela zonke izinto. Nawe uyakwenzela izinto. So nami ayikho into engizoyenza. Kwakumele ukuthi nene kwenzeka le ndlela kwenzeke ngayo kodwa manje indlela esekwenzeke ngayo sekushintshile izinto. Njengoba ngisho izinto engizenzayo ngifuna iqiniso lokuthi ngifike la baba wami. Iqiniso engicelayo kuphela. Because ngiyayenza lento engiyenzayo hayi mhlawumbe ukuthi ngisuke ngenza ngenhloso cha ngisuke ngenzela ukuthi wena uphathe kabi njengoba singitshengisa manje lento engizenzayo aziphathi kahle khona ngizokwazi ukuthi ngihambe ngiyalapha because ngiyadinga ukumazi baba wami ukuthi ubani. Ikhona into ongayithola ekhaya manje? Cha ayikho into engayitholi because right. Kodwa unesilokozana sokuthi ufisa ukwazi ubaba wakho. Ufuna ukwazi baba wami because ugogo wangitshela iqiniso. So mama ngimbuza ungitshela ukuthi lo. Wagcina nikhulume nogogo? Mhlambe last month. Okay. Akaze akutshela ukuthi khona into amtshela yona? Akaze angitshela. So ufila kanjani uma ngabe etheni ufuna ukwazi ubaba wakhe? Uzokwazi ukumsiza kukona lokho? Egcineni kumele alazi iqiniso ngoba phela ukhule vele engalazi iqiniso. Yena vele ubazi ukuthi ubaba wakhe uyena lo esihlala naye.
Ngenxa Okay. yokuthi ngamfihlela ubaba wakhe ukuthi ubani. Ngenxa yokuthi ubaba wakhe saxabana naye, ubengihlukumeza, saxabana ngase sasinqomo sokuthi nje mina naye phakathi kwethu ayikho into ezobe isihlanganisa. Yethi khona ingane kodwa nje aseze uhlanganiswa yilutho naye. So ubaba wakhe ngamkhatha off nje empilweni yakhe. So awucabanganga ukuthi one day umntwana uyofisa ukubona ubaba wakhe? And umntwana akahlangana ukuthi wena waxabana naye, umntwana akahlangana ukuthi wayekuhlukumeza. Yabo manje umile nje ume ngento eyodwa ukuthi ufuna ukubona ubaba wakhe. So into enjalo kuzokwenzakalani ngayo? Uzomnikeza indlela ukuthi abone ubaba wakhe, amazi kangcono, mhlambe ahlale naye mefisa angazi noma ikhona indlela ukuthi nje abonde naye indlela thizeni. Sisi engakusho njengoba sekuvelile vele iqiniso lonke ukuthi vele ubaba wakhe sekumele ukuthi kushuthi ngimkhombise nakuba ukuthi kuphi. Ngoba manje vele iqiniso livelile seliphumela obala and nami ngiyabona phela manje ukuthi sengaze kumosheke umshado wami ngenxa yengane yami. Uyakwazi kubo noma mhlambe nani ijolela nje emgaqweni kwaqhamuka umntwana? Kubo ngiyakwazi. Okay. So ungamnyisa? Yebo ngizomyisa kubo. Okay. Ufila kanjani umama esho kanje? Ngiyajabula because sengimdala ngiyadinga ukwazi umndeni wami kahle ngowakephi. Okay. So mase wenza njani ke? Uzohlala naye noma usafuna uqala ubone ukuthi mhlambe kuyisimo esinjani la ehlala khona? Ngizoqala ngibuka isimo sababa ukuthi sikanjani. Uma ukuthi sikahle ngakwazi ukuthi ngihlale naye khona naye ezokwazi ukuthi abone ingane yami sikhule kangaka. Yo. Bathi-ke sithe sikhuluma ekuqaleni engakafiki usisi. Ikhona into eyishilo engicabanga ukuthi ubaba angase ayibone mase kuthiwa uyayibuka le video, but angifuni ayibone eseyibona ngendlela. Ngiyafisa ukuthi mhlambe kube khona indlela ongamhlonipha ngayo, umlande nikhulume nonke nobathathu. Not ngoba nakho kufanele uveze lokho kuphela, but nokuthi azi nje ukuthi umntwana uyafisa ukuthi abone ubaba wakhe, angaboni nje ngenya engasazi ukuthi ushonephi. Yes uzomchazela, ngiya-understand, but I think le ndaba kufanele iphele kanje because naye ubaba naye khona iqiniso kufanele alazi yena ngesingaye. So ungangivumela yini ukuthi usicelela ubaba ukuthi nisondele nosisi ekhona? Yebo ngingakwenza lokho sisi, akuyona inkinga, ngingakwenza. Okay, nemvuzo ezolandela emva kwalapho uzoyimela naye? Ngizoyimela sisi ngoba vele egcineni iqiniso vele kumele livele vele. Ngoba vele iqiniso egcineni noma ungalifihla egcineni linendlela yalo ukuthi liyiveze lona. So kumele vele livele egcineni iqiniso. Okay, so ke kulungile uma uchazile wathi aka mind ukuthi akuyise kubaba wakho. So mhlawumbe ubufisa ukuthi kube into ephuthumayo esheshayo noma uzomnikeza isikhathi enze ngendlela yakhe and then akubonisa ubaba? Ngicabanga ngibona ku-right ukuthi ngimnikeze isikhathi ukuthi enze ngendlela yakhe. So uzoqhubeka wenze ngendlela kade wenza ngayo endlini ku-stepfather? Njengoba sengiyazi ukuthi ubaba wami sezotholakala kanjani, ngoba nayo seyasiphethe ama-feelings akhe ukuthi ayimphasi kahle into engiyenzayo, sengizozama ukuthi ngiyiyeke. Okay, ngiyabonga kakhulu-ke kodwa ukuthi usihloniphe, usilalele, usigcine ngokufika. But-ke ma ngiyacela bandla usihlanganise nobaba, umlande eze sikhulumisane sonke. I feel like kuningi okunye okufihlakele okungakaveli njengoba sihleli la okungenzeka ukuthi nobaba angasaqhamuke nakho. Ngiyakuzwa sisi. Mbuka lapha ekhaya akuzogcina-ke la le episode le ayizophela kanjena kanjani zoba khona part 2 because I feel like kunokuningi okufihlakele engazi ukuthi nakanjani ubaba mesekhona kuyovela ukuze kuzokhululekwa kube ukuthi kuyaqhubeka kuyaphiliswana kuphiliswana nje eqinisweni not emangeni. Kodwa-ke kuningi Nkosi yami. Kungesikhathi singakanani sihlangana naye ubaba, sihlaleni phansi sonke sixoxisane. Ngicela ungakhohlwa subscribe, like, ushare. Ngiyanithanda kakhulu. Bye. Is there blood?